Ngiyambona loya baba loya kade-ke intervention baba kaThandeka babuwayo le ntombazane igama layo Nosipho. Wa-cheat-a unkosikazi wakhe kwaba khona le ngane le. Manje sehamba iyambheka-ke ifike-ke kwakhe iyahlala iyamlinda. Ethe ngena nje ibiyomgqumela ngehagi. Esachaza impethu ukuthi hhayi mina nguNosipho yabo kanjani kanjani. Wachazwa later naye usho-ke confused ukuthi ayo. And then hhayi-ke bese sibona ingane yaSibiya lowo mfana ihleli nomunye umfana umngani wayo shuthi uMnqobi. UMnqobi ufuna uThandeka, yambo uThandeka lo oshade noNjabulo lo ongasekho kithi. Lo mfana lo uMnqobi ufuna yena-ke. Manje nje mfethu ba-discuss-a le situation ngoba iyaba-affect-a bowu-two. Le ngane yaSibiya uNjabulo uthandana ne-step mother.